Savami Ibusisi upastor ngilokuyachaza amaphupho inamba yami isebenza ngokuyimember ngoba uyacontribute kwi-channel. Mawukuhle emehlweni akho ungacontribute kwi-channel. Inamba isebenziseke kusongo 9.5 kuphela from Monday to Friday kuphela WhatsApp. Machila Mbuni Nguna Ningani Pastor William. Sekulimayo Ethel Khumalo ngokuhlala ngaseSoweto ngisacela ukubuza uphupho challenge ishela manje ekhanda ushoni. So it could be English ibhakede usho ungazibona uthola amazinga ebhakede ungazithola amazinga endishi so the same thing yafana. So last isenze nje ibhakede ngamabomu. So one ngokujwayelekile manje uphupha amanzi uphawu oluhle uma uwathwele ngebhakede ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhoyizwa ukuthi udinga ukugezwa uhlanjululwe ngawo amanzi. No. 2 ngokwesintu uma ngenze uphuphe amanzi uphawu oluhle futhi uma uwathwele ngebhakede lokho kusho ukuthi kungenzeka uyatshengiswa ukuthi kumele wazi ukuthi kumbethwe isidalwa samanzi futhi unamandla kumele uwalande emfuleni uwahlalise kahle emzimbeni wakho. 3 kuyenzeka futhi mawupha amanzi ubuphawu oluhle uma uwathwele ebhakede. Ungabe futhi kungenzeka ungumuntu wechibi wena unamandla adinga ukuthi usebenzise amanzi ukuzelapha noma ukwelapha abanye abantu yabo. 4 ngesinye isikhathi uma ngenze uphuphe amanzi uphawu oluhle ukuthi uma uwathwele ngebhakede lokho kusho ukuthi kungenzeka unganehlambuluko noxolo kanye nokuthelelana amanzi nabanye okumele ukudlulise wena futhi uma lingavela kungukuthi vele kukhona ukungazwani nomunye umuntu noma nabanye abantu ungayibona ukuthwela amanzi ready sekhoma ukuthi kufanele ukwenze uxolo kufanele uhlambuluke nalabo uhlambulana nalabo bantu noma ukuthelelana amanzi nalabo bantu. 5 uma uphupha ngokwenkolo no 5 uma ngenze uphuphe amanzi uphawu ukuthi uma wathwele ngebhakede lo ngabe kusho ukuthi ngenzeka ulomusa unakubele futhi usizo kubantu okukanye ke ubizelwe ukutshela abantu ngezwi laNkulunkulu ubazuzele embusweni kaNkulunkulu. ngokaMathewu 10:2 ilona lo ophuzisa abanye abe munye kulabo abancinyane ngisho inkezo yodwa yamanzi aqala ngegama lomfundi ngesile kasoze alahlelwa ngumvuzo wakhe kanti uthi ngokaJohn 4:9 khona esifazane wasesema wathi kuye ke yini ukuba ke wena ungumJuda ucela ukuphuziswa yimi ngowesifazane waseSamariya na ngokuba abaJuda abadlele namaSamariya 10 Jesu wamphendula wathi kuye ubusazi isipho sikaNkulunkulu ukuthi ngubani ukuthi kuwe ngiphuzise nga ucele kuyena nga ekunikile amanzi aphilayo. Siyabonga kakhulu ke lesibheka la ukuphesa amanzi ngengishi nokuthwala amanzi. Okay. That's all.